Kuyintokozo enkulu ukukhuluma nawe kwe-channel igama uPastor WeNingi. Sibonga abantu abasilandela on e-TV ku-The Morning Show every Thursday isuke sikhona sibheka udaba lwamaphupho. Sibonga abantu abalandela i-channel iNew Flick nsuku zonke la sidiliva khona amaphupho. uNkulunkulu make nilonde nibusise. Kuhle kakhulu enikwenzayo. Qhubeka nenze kuhle nakubangani benu, qhubeka nenze kuhle emndenini yenu, qhubeka nenze kuhle komakhelwane nasemphakathini nikona. Sibheka la iphupho lika zonke ngxoxweni empeleni uthi Pastor mawuphupha la wenza itiye wenzela abantu abaningi lichazana. Okay, avele siqonde ngqo esihlokweni. 1, uma uphupha wenzela abantu abaningi itiye noma nje wenzela abantu itiye, lolu uphawu oluvamekela ukubika isidingo sokuthi wenzela abantu abadala utshwala, noma singathi wenzela abantu abadala ukhamba, noma kwenzela abadala iladi. Yabona, futhi kunesidingo sokuthi uphisa utshwala wenze ukhamba noma ke wenze iladi, uyawuthi nikubiza ngani. Okay, asiphume ke lapho. Salisendlala nje nakwabanye abantu ukuthi ke uma ungenze kuphupheke la usuliphuza itiye, lolu uphawu luhle kakhulu ngoba la luvama ukuthi libi ukuthi lindele izinto ezinhle nesikhathi ezimnandi ezisayo empilweni yakho. Okwesithathu, uma uphupha la uphuza itiye nabangani bakho, lolu uphawu oluhle futhi ngoba lungaphinde lubike la ukuthi njengamanje umuntu owenelisekile futhi othokozela isikhathi esimnandi nabantu osolelene labo, noma ke into ezokwenzeka uzoneliseka empilweni uphinde uthokozele nesikhathi ezimnandi nabantu ophila nabo empilweni yakho. Yabona, okwesine esizokusho ukuthi uma kwenzeka ke la uthi uyaphupha la uchithekelwa yitiye ngephutha noma nje uchithekelwa yitiye, lolu uphawu ngoba seliyakubikela ukuthi empeleni wena ungase ubhekane nesikhathi sendumalo, ungase ubhekane nesikhathi sokudideka, noma ukuzokonakala isikhathi senjabulo empilweni yakho kungekudala. Yabona, asivaleke ngane kwethu ukuthi uma ngenzeka ke la uphuphe itiye lakho linokungcola. Lolu uphawu usuke selisho ukuthi kumele uqaphele ngoba empeleni wena ungase udliswe uphinde ubhekane nezinkinga empilweni ungalindele. Siyabonga uNkulunkulu make kulonde kusikelele usabheka lomfanekiso. Kuyintokozo enkulu ukuthi ulandele i-channel, ungakhohlwa ukulike le video bese ke ukhumbula ukuthi ke njengoba ubukele le video le akhona esiwenzile esikhathini esendlule angakwazi ukuthi ekwelekelele kuyimpendulo sikuyidinga. Buya ke from time to time uvakashele i-channel everyday kunama video esuke siwafaka kwi-channel. Ungakhohlwa ke ukuthi upress ke i-notification button wenzela ukuthi ke masifaka i-video thola ama-update ngokukhulu ukushesha. Wena njengelungu lomndeni esubscribe kwi-channel sicela ungadini ungagive up bese uqhubeka wenze kuhle nala uhlala ngakhona endaweni yakini, emsebenzini, wherever you are. May God bless you.